Sanibingelela nonke emakhaya ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungsta namhlanje. Osukwini namhlanje sihleli nobhuti wethu la othekena kunemfihlo afisa ukuyidalula sawubona. Yebo sanibona Njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Hayi ngoba uzivakashele la kaBlack Life TV kuhleli ukuthi sikhipha imfihlo. Kusho ukuthi khona imfihlo ofisa ukuyikhipha. Ithini imfihlo? Khona phela sesami nginemfihlo lapha engifisa ukuyikhipha sengihlale nayo isikhashana nje sithi asithi ukuba side. Iseyangidla namanje sengibona ukuthi cha angivele ngiyikhiphe. Uvela uyikhiphe. Yebo. Manje mawuthi sihlala isikhathi esithi khona umunye umuntu oyaziyo. Cha. Yaziwa yimi nalowo muntu lowo. Engingathi naye uyathinteka kuyona ngisho kanjalo. Okay, sizoconfessa kuba. Hayi umalume. Umalume. Yeah. Oh okay, mhlawumbe ngasithatha usibeke odabeni. Shuthi lapha nje kwakuusuku thizeni silapha kubo kwamalume. Malume kakekho. Umuntu osebenza ngapha eindaweni zamadolobha. Washo ukuthi ke kudlekile ngalelo langa nje ekhaya sijabula ngisho kanjalo. Kukhona nomalumekazi. Kwadleka nje kwasekudleka, kwasesukuma kumalumekazi. Washo sekudleke kakhulu. Nidlani inkambi? Ya, ngisho ngathi nje sasidla inkambi utshwala nje lobo bomnanjana besilungu. Okay. Yebo, suthi So nani nobumnandi umalumekazi uphulo umalume. Umalume ngoba ngisho nje ngithi ungaphe endaweni zesilungu emadrobheni la kazama khona ukuthi ekhaya kulale kudliwe. Oh okay. Yebo, shuthi ke lolo suku lolo nje kudlekile nje kumnandi cha. Kanti umalumekazi uzodla ngokweqile angisho kanjalo esikaleni mhlawumbe esijwayelekile. Hayibo wa blame yena kuqala. Cha ngimblame ngisho ukuthi ngibuka ngisho nje ngendlela okwenzeka ngakhona izinto. Okay. Babe khona nabanye ababedlile kodwa ke nomalumekazi naye wadla walingana naba ngisho kanjalo. Ubona ngani ukuthi uyena odle wadlula abanye? Cha ukudiyadiyazela nje phela mayisuku ehamba ubonti akusengangaya akuseyelo umuntu ade ehleli phansi sekusukuma omunye. Oh hayi ngizwa kahle ya. Suthi ke kutheke nje kusenjalo cha wayesesukuma kumalumekazi naye sebonti sekukhathalekile njengomuntu mhlawumbe oyolala. Ukuthi kwenzakalani ke kusho ukuthi wathi uyolala wangena ekamereni lami. Okay. Mangene ekamereni lami leli ngilala kulo shuthi ke wakhumula njengomuntu ozolala phela. Wakhumula. Awu nami mangisukuma ngithi cha sengiyolala. Hawu mangifika cha malumekazi cha. Manje ke mawufika wena ngilokhu uthi umalumekazi cha awukahlala kancane ngicela ukunichaza umalumekazi uthi umuntu onjani. Malumekazi usho ngokwe personality. Khohle personality isakhiwo sakhe. Cha engingakusho ukuthi umalume wakhetha. Wakhetha. Yebo ngisho nje kanjalo. Emhlambini. Ya ngisho kanjalo ngoba babe baningi khona kodwa nje cha wakhetha kahle. Ay okay. So manje ke lokhu ukhala ngayi ngakho ngibuza lokho. So manje ke uthi wafika ke ekamereni nangumalume azi. Manje awubonini ukuthi umalumekazi lo. Cha ngiyabona ukuthi umalumekazi ngoba phela la endlini ngicabanga ukuthi abantu abadala yimi naye bese uba zingane lezi eyizelwe. So naba nesasini nabo ngaleso sikhathi esasidla nabo isilungu basebehambile. Asebehambile. So nomalumekazi njengomuntu osukumile vele wahamba isikhathi eside ngiassume ukuthi ngoba eshone la ngamakamera ngakhona naye ungene ekamereni lakhe wayolala. Nami ke ngase ngivala indlu cha kwa right ngakhiya mase ngiyongena ekamereni ngilala kulo. Awungifica umalumekazi cha ulele and ulele nje akaqokile. Okay. Manje ke kususaphi ukuthi kena ungamboza umalumekazi? Cha into eyasuka yenzeka ukuthi ngathi mangisondela cha ngokumvusa phela ukuthi ulele kule ndawo engilele kuyona. Kwasho ukuthi kusewumuntu mhlambe ke othuka ke mhlambe kwase kuvale kumnyango kwase kwenzeka nje ezinye zezinto ngoba ngisho ngithi umalume yena wakhetha. Kwasho ukuthi ke iso liyabuka. Iso liyabuka. Yeah. So lagcina ngokubukiswa. Iso lona lagcina ngokubuka kodwa uzikhona izenzeka emva kwalokho. Kwenzakalani? Musu lokhu uround amakhona luzele la kuzokhipha le ndaba. Kwenzakalani? Kushuthi nje ke into engingayisho ngathi mangene ekamereni umalume ngimficeze. Ngithi ngiyomboza ngagcina ngingambozanga okwasho ukuthi ke kwagcina sekufohleke esibayeni sika malume ngaleyo ndlela. So naye kulowo mzuzu ayisephapheme. So lento leniyenza noba uthuni yazi usinenzani. Ngicabanga ukuthi yena ngizosho ukuthi sababili sasathi senzani ngoba akusiyinto eyaphelela ngalelo la.
Hawu. Uyaqhubeka. Yaba into nje eqhubekayo, kwayinto eqhubekayo. Okokuqala ngingasho ngithi mhlawumbe kwakuyiphutha. Okay. Kodwa okuqhubekeni kwakho ngase ngibone ukuthi akusisile iphutha sekuneyinhloso ezithile esezikhona kakhulukazi ngasesayidini likamalumekazi ngoba wayeke impela ngicele nje lidlangalaleni ukuthi cha ngiyacela mshana ukunwaye khona la kuluma khona kusho ukuthi ke nami nje njengomuntu mhlawumbe onepeni elibhalayo ngibhale ke la malumekazi ethi angibhale khona ngibhale ke ngokuthumela umlayezo shuthi ke wayeyithanda indlela engangibhala ngayo. Kwake lafika ithuba la uthi cha unqabe khona. Lake lafika khona ngoba kwase kukhona nanokuthi kwesinye isikhathi ngibona ukuthi sesenza kakhulu. Uyabona sekukhona nokukhathala nemizwa nayo isinakho ukuthi igcina ingasavuki ngendlela efanele. Wasegcina umalume seqhamuke naloke neplan lokuthi ake ngisebenzise nayo nemishanguzo eboost imizwa izinto ezifana nalezo ukuze sizokwazi bethi ngiqhubeke ngimbhale. Ngibhale ngoba cha wayesho ukuthi ngibhala kahle khona. Encoma nje ukuthi cha umsizo wami impela hayi. So manje ke ngoba uthi namhlanje ula ufonela umalume ufuna ukuthini kumalume? Engifuna ukusho nje kumalume ukuthi cha malume ngizoconfessa nje kuyena ukuthi kufohlekile sibayeni sakhe ngasuka nje nami ngase ngihla ngavuna nje lapha nalapha ngayikhombela kodwa akusiyinkani ngavumelana nomnikazi wesibaya. Wavumelana nomnikazi wesibaya? Yebo. Okay. So uma ucabanga ke uzoresponda kanjani kumalume knowing ukuthi yena usemsebenzini usebenzela nina ngoba ushilo ukuthi ke na usukenza sure ukuthi anilambi niyaqoka. So uzothini ke yena ke sengale wena ubhizi nomfazi wakhe? Ngokumazi kwami nje umalume noma indoda ephansi kodwa inolaka. Unolaka kakhulu futhi ngibona ngoba sengathi umalume nje ke angithathe ekhaya nami ngingelutho wazongihlalisa la khaya omama enginakekela efuthi kibe ngaphansi kwesandla sakhe nami nje ngibe umfana ngikhule njengezinye izingane angeke kube yinto emphatha kahle le. Mayixosha? Ngizothini insoba likhunyana. And uzothini futhi mayethi umfazi wakho wena umrape? Angikholwa ukuthi umalumekazi ngakusho lokho ngoba ngibona ngathi uyena owayesenyukubeza mina ngoba uyena phela buye ngifikele nangemshanguzo. Kwezinye zezikhathi uthola ukuthi mhlawumbe ngilele uyabona. Mangithi ngiyaphaphama hawusephe wami. Usephe wami mangithi cha ngiyanqaba kusho ukuthi ke ngoba ngeke ngabeka ukuthi umalumekazi khona umuntu owakhiwe kahle. Futhi ke mawusuke wezwa nezincomo zokuthi unepeni libhala kahle. Ukubona ukuthi kushuthi ake ngiphinde ngibhale kuleli iphepha. Mina ngibona ukuthi fanele uphucwe ipeni yabo. Awuphucwe leli ipeni. Ngeke kulunge ngoba phela kusamele ngibhala abanye. Hayi. Nayizwela babukele emakhaya. Usathi usazobhala abanye ubhuti. Asimfonele umalume. Simtshelele ngalolu daba sizwe ukuthi uthini. But uyazi angithi uthi namhlanje ngiyenze kulala ungenakhaya. Ngikuqaphile kakhulu ukuthi ngenzeka ngilale ngingenakhaya. Usunayo iplan? Nginalo iplan. Okay. Asimthinto malume. Yebo sanibona. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, hayi ngakwazi ukukhuluma sisi ayikho inkinga. Hayi siyabonga. La e-studio ngihleli nomshana wakho othi ke na kunemfihlo afisa ukukutshela yona. Ngisacela ungibambele ifone. Okay, hayi ayikho inkinga ngilalela. Uyibeke nje. Yeah. Uncle. Ya mshana, khamba kahle? Hayi siyaphila njani nini? Hayi ngiyaphilela. Bayaphila ekhaya? Hayi bayaphila uncle. Hayi kuhle. Uyaphila umalumekazi? Yebo uyaphila uncle umalumekazi uyaphila impela. Hayi ngiyakuzwa ke mshana khuluma ukukhala nga. Lapha malume ngithe ake ngizama ukuthi ngivakashele ebantwini
engizokhona ukuthi ngithole kubona usizo ngale ndaba nje la ngaphakathi kumina engidlayo. Awu, ngoba uyazi ukuthi ngakhuluma nanoma yini ngomalume wakho manje yini ke qala uze ko TV kwenze njani? Akusula udaba olulula lolu wena malume ngalendlela mhlawumbe wena ongalithatha ngayo. Udaba nje oluthanda ukuthi libe bucayi kodwa ke ngibonile ukuthi ubucayi balo budinga abanye abantu abazongilekelela ukuthi ngikhona ukuthi mhlawumbe ngiluveze noma ngiluxazulule ngoba selunesikhashana lona lingangiphethe kahle. Okay, khuluma ke mshana, khuluma malume lalela. Hey, okushuthi ke uncle ngoba wazi nje nawe ukuthi sisele lapha ekhaya nomalumekazi nezingane nje zakho. Hey, kwenzeka inkinga lapha uncle ngelinye ilanga sidlele nje kumnandi lapha ekhaya. Hey, nomalumekazi naye sedlile kwathi sekudleke emawala. Kwathukela ukuthi ke ngafica umalumekazi sesekamereni lami. Mangithi ke ngiyomkhipha, wagcina umalumekazi engakhiphekanga wena uncle kwasuke sekwenzeke ezinye izinto. Yima wena uphuze nomalumekazi. Cha ngeke ngithi nje kwakumnandi lapha ekhaya ngoba nazi nawe malume ukuthi ngalezi ikhathi zobumnandi ke nithengele ubutshwala besilungu. Ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi ke naye wayejabulile nje wasebuthenga sasihlala nasesihleli nabo sabuka. Kwathi makushona ilanga ke umalumekazi seyolala. Kanti ngiyothi ke uyolala wasengena ekamereni lami. Awu nami mangisukuma ngithi ngiyolala ekamereni sengimfica umalumekazi uselele ekamereni lami. Awu, angathi mshana wena ngabulalile kwelinye igumbi okanye ulala ekitchen. Manje ke ngoba ubonile ukuthi umalumekazi ukudlile nje. Hayi, manje wenze njani? Inkinga yona leyo ukuthi ulale egumbini lakho. Cha into eyenzeka lapha wena uncle ukuthi nje umalumekazi ngathi mangimfica lapha egumbini lami ngamfica engasagqokile esegumlila ngisho kanjalo. Manje kuzameni kwami ukuthi ngimembese ngimboza ukuthi ehlonipheke bese ngimsusa ngiyombeka kuleli camera leni. Akubange kusenzeka ke lokho kunalokho sagcina sesilala sobabili nomalumekazi. Ukulala kanjani mshana? Ukulala lokho abantu abadala okanye nokulala lokho ukuthi umshana nomalumekazi ukulala kanjani okachaze kahle? Ngathi nje ngathi nje wena malumekazi wagcine umuntu nje owabhaleka ngaleli ipeni. Yona mshana uqinisile ngalento ongitshela yona okanye udlala ngami? Ngoba ngisho nje malume ukuthi umalumekazi wathi ubhaleka ukuthi ukudlile wena uthatha advantage ngoba ngila igoli. Cha malume kwangesi advantage into ayenzeka ukuthi ke kwathi umalumekazi sebhalekile kodwa wakhombisa ukuthi nangokuzayo uyafuna ukuthi ngathi singaphinde siqhubeke ngalento engibona sengathi kwagcina sekukhona ukuthi ngathi sengiyanyukubezeka ngoba kokuqala kwakuyiphutha. Kanje wena mfana wazwaphi nje la kwaZulu kuthiwa umfana unyukwizwa umuntu wesifazane kwenze njani? Usho ukuthi umalumekazi uyena olibe kubiza kusohla leyo yonke lento longitshela yona. Ungazongibhedela wena la. Ngiyabonda la ngithumela imali ngikwenzela yonke into. Khona uzodla umkami. Cha. Ngingane mina namanje mshana. Cha malume into ayenzeka lapho ukuthi nje umalumekazi yini eyenzeka lize livuke nje livuke lingene kumalumekazi uthatha kahle la ekhanda. Ngiyaxolisa malume. Uxolisani yini uxolisayo la? Ukuthi phela ufuna lapho kami futhi usahlaleleni uzongitshela lamanyalo ongitshela wona lo umalumekazi wakho. Ngicabanga ngimshiye ekhaya ngoba ngilapha nje la ngizoconfessa khona. Ngithule nje ngifihlele lamanyala amangaka. Uthi isikhathi singana lento yenzeka. Ngicabanga ukuthi unyaka usuphelile. Unyaka wonke shithi nalike ngifika nje ekhaya lapha uthi malume kanti usudla nokudla kwami. Akunjalo malume ukuthi kwesinye isikhathi ukuthi ngoba usuyabona ukuthi usunamaspending abaqinile umele ungiphumele lapho kamanje angazi ukuthi usahlaleleni uzoxoxa la nosisi uma wakho la ngimtshela ukuthi akuthathe hawu uyangibhedela kanti uhlalile lapha kami. Malume bengifisa ukuthi nami ngikhona ukuthi ngihambe kodwa malume ngoba wazi ukuthi anginayo enye indawo engingaya kuyo nanokuthi emangithatha inqumo zokuthi ngihambe ukekhala umalume ukuthi mangihamba lapha uzosala nepeni ningabhali kahle kanti lelami liyabhala. Yabo mshana usuyangithuka ke manje mfana namasimbi efoni. Mina ngisazokukhahlela ungiphumele lapha kami. Aha man. Awu, uyangibhedela nje wena.
Hayi bengithi nje malume angiveze ngoba ngiphuza inyongo ngomshana. Sesontanga manje. cha malume Ukhulile la. Kade ngikukhulisa la sizobona ukuthi uzodla umalumekazi wakho. Bengazongibhedela wena. cha malume phela uthi indlela okusuka kwenzeka Cha ini indlela ini umdala ungaka nje. Uzunentshebe. Kwenze njani? Ngiyaxolisa nke. Akwazi ukubona wena ukuthi no wrong. Ngicabanga ukuthi nomalumekazi naye indlela ade esenza ngayo malume ibingasamukelekile. Buka manje uzongihlambalaza lana angazi ku TV bandaba. Ungangibona mina ngivela ku TV ngihlangana no TV mina. Hayi Bayakhona ekhaya. Hayi akekho ankele wazibe kwazi mina nomalumekazi nawe ke ngoba phela sengutshenini. Hayi. Awona ngiphuza inyongo wena awungiboni man yes. Azobe senalona usuku lami. Hey. Ngathi ngakubamba manje mfana uzosinda nje ukuthi ngibegoli manje. Sawona? Yebo. Nawe sisikwenze njani? Cha nginombuzo wodwa nje kuphela. Buza. Hey, ngiyabona. Unkosikazi wakho ngoba uxosha umshana yena isazoqhubeka umshado wenu. Sinyeke ningitshele nje isigaxa sendaba manje angazi nokuthi kwenzakalani. Khona nami liphithene nje. Siyaxolisa phephisa. Kodwa sithembe nizoyisolve nomndeni. Hayi angazi lo mfana umtshele ukuthi asiphopha amasakana akhe aphangphumele lapha kami. Angazi ukuthi asalilele. Athathe nepeni lakhe. Umuntu ngiyamondla la nosongidlela umfazi wami. Yasifeza. Hayi. No, ayikho inkinga siyabonga kakhulu usipha ithuba. Hey, fala nale phone. Sozishawe nathi. Ngitsheleke. Manje ususho la ningimalume ukuthi ke na ipeni lakho libhala kangcono. Cha phela bengisho ukuthi ngoba umalume besesho ukuthi angihambe lapha ekhaya mina ngikhalela umalumekazi ngoba umalumekazi lo bese encomile ukuthi uinkwamcha uphuma ngendlela efanele. So ngibukhalela yena lendlela nje umalumekazi azobe ebhekene nayo. Pho why uzotshela umalume mawukuthi usanenkinga yokuthi ipeni lakho ngelisabhala? Cha ipeni lami nje lisengabhala kwezinye indawo kodwa le lapha phela kamalumekazi belishelelela khona yize noma bengingasajabule kahle kodwa belinakho ukuthi lishelelele khona. So i-relationship yakho namalumekazi into engasekho ngoba usushelo ngumalume ngithi. Ngokubona kwami iseka ngeke ngikhona ukukhuluma umalumekazi. Hayi ngizwa kahle. Nayizwela ababukela emakhaya. Hayi ngithi mina ipeni imali kuhlula ngcono ubeke endaweni yalo. Ungalisebenzisi noma ekuphi ngoba siyabona namhlanje ukuthi ipeni iqhathe umndeni. Ipeni lizohlukanisa umndeni. Kodwa ke nawe uma usenkingeni efanayo lapha ekhaya right now ngakuhle uvusana uyiconfess noma ukuthi ke nidinga usizo you more than welcome ukuthi yena usithinte sikwazi ukukusiza nawe ngodaba lakho. So Black Life TV kuhlelo lethu ukuthi sikhipha izimfihlo siyanthanda. Please don't forget to like, share and subscribe. Nibe nosuku oluhle. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 mahala mase bekunikeza nama spins ay25. So ibani ni register ngiyathanda kakhulu. It's the Black Life TV.